Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka zethamkonke naphila niphile nje Sebonga kakhulu ke na wonke umuntu ocinezele usubscribe sicela nami ucinezele ukuze umunye bokuqala nqa uthola ama video mabe siwaposta siyabonga Izinto zenzeka bafowethu ziyenzeka Shuna mhlawumbe siphele ezinye futhi sikhuphuka nazo ngalesikhathi la khona ngempela siphele khona double tint lapha ngempela uSwebo sentambo Shunto yenzekile kubele nani Kuba ukuthi lapha negrouphini noma kwelinye amaqoqo aMaskandi okuyini abathandi baka Maskandi or music lovers the legacy Lapha ngempela abathandi bamaskandi abahlangana khona nje bekhuluma indaba zamaskandi kuwe kwenzeka ukuthi ngempela lapha nomfuka ncube ubese bhekisa khona ipost ethize la kade posta khona ebeveza ivideo thizeni lapho ngempela ayinamazwi asho ngusgwebo obhekise kuyena umfuka ncube la ekhuluma khona ngezinto ezithize ithinta uwethu kwaKhuzani ethukwa ikhasi lakhe uSwebo sentambo shothi la ubese nje waveza yonke into malana nekhasi nani ngicela ukuthi kodwa ke ngiqale ngifunde lapha ngempela noma ngiveze ukuthi ubhale wathini lapha na yena uMashiya Ntombi umfoka ncube la abhale khona ipost yakhe ekadhamba nevideo le enamazwi kaSwebo sentambo la ekhuluma khona naye ubhale washo nje naka uthini nimxolele uSwebo maBlue Lions zingane zakwethu abantu angibazi banjani ngoba bazama ngazo zonke izindlela ukulwisana nento ethi Khuzani kunzima kulomculo awuzizwele cabanga ukuthi lapha ngempela usho kanjalo eveza khona lapha ngempela ukuthi kunzima kulomculo awuzizwele la uzizwele khona uzizwele ivideo noma amazwi akhe uSwebo sentambo la abakhuluma ngempela lapha kuyona ivideo le uzobona njengamanje nakho la khuluma khona uSwebo sentambo eveza okuthize nje impela ngekhasi lakhe nani awuke uthola ithuba lapha ngempela ulalela nakho khona Sho msizi mfowethu. Cha umsizi. Ngicabanga ukuthi wena mfowethu uyazi ngiyaxhumana nawe kakhulu mfowethu kakhulu. Nanokunye ngiyakubuza futhi kuwe mawukhona engakuboni kahle. Kodwa nje mfowethu leyo ukuthi angikho ku Facebook angazi abantu bazoyikholwa kanjani. Facebook ngagcina ngo2012. Yikho nje mfowethu kade ngenze inakunjani iconference ukuthi ngiede nomcineka ngoba umcineka noPapa G ngidibane nabenquthu uPapa G wangibuza ukuthi leli page lami yini ihlasele abaculi kangaka ngamnikeza ifoni wayibonela nathi angikho ku Facebook so nje mfowethu angiyena lo muntu mina ngiyena lo mfana mina mangabe nginqoma ingoma ethi Paris akusho ukuthi ngomlandeli kaMthandeni angisoze ngaba umlandeli womunye umculi ngoba nami ngiyacula yizeke mhlawumbe engiculayo ke kuyinto abanye abangayizwa kahle kodwa nje angisoze ngaba umlandeli womunye umculi mina benginqoma ingoma umsebenzi awukhiphile njengoba futhi wazi nawe umsizi uthi ukhuzani mayikhiphile mina ngiyakufonela msizi ngikutshela ingoma engiyithandayo engiyikhethile futhi ngiyenza show ukuthi makunengoma yomculo engiyithandayo mina ngiyicule ngisho stage ngiyeke ngisho ezami ngoba ngisuke ngiyithanda lo ngoma leyo uyabona ngumfana mina wasemakhaya mfowethu othi mayithanda into ongashonela nena uyabo so nje njengale ngoma ethi gibela ibhasi ngisho ngabuza abanye babalandeli bakho uKhuzani laba bangithukayo namhlanje mawukuthi bangithuka ukuthi angazi akwenzeki ingoma leyo ngoma ngayiculi ngisho ingoma kaJive ngisho kabani mina mangena stage ngicula ingoma engiyithandayo ngoba ngazi ukuthi sikhululekile kulomculo akekho omunye umuntu okumele usaba ukukhuluma naye noma ukumncoma noma wenzeni okubhlungu kakhulu ke loKhuzani lo abaningi abathi mhlawumbe ngiyamlwisa noma ngenzani kuningi mina into engizenza noKhuzani noma engizenzele uKhuzani ziningabi ngiyenze ngiyibale lapha ziningabi naye ejuleni kwenhliziyo yakhe uyazi anginankinga naye ukwazi kahle lokho uyabo even isho umthandeni mina futhi uyazi anginankinga naye nencane uyabona akaze ngixabane naye mina umuntu bangixabene naye ngiyalwa naye ngazi lokho umuntu bangixabene naye ngiyalwa naye angimemeza ngiyalwa naye ngishaya so nje bafowethu akukho lapha engixabene khona noKhuzani awukho la engixabene khona nomthandeni mina ngisuke nginqoma ingoma engisuke ngiyithandile mina ngaleso sikhathi yabo manje umkami mina futhi ayike ingoma ngenzi ngayi video ingoma asuke ithandile akusho ukuthi abana kumthandela ngoma mina sekumele ngimphokhe ukuthi hayi masibiza ithanda le ngoma cha
udlala ingoma ayithandayo enze ngayo ivideo ngimeseke ngoba umfazi wami ngimeseka kuyo yonke into. So nje mfowethu into ebhalwayo ku Facebook ebhalwa ngabaculi ngicela futhi wathi angi-involve kuyona. Mina nguSwebo nje ophila impilo straight. Manginenkinga ngiyafona mina nawe msezoyazi ngiyakufonela manginento engayiboni kahle ngubuze. So nje mfowethu ngalo myalezo noma ungangidlulisela nona. Injalo indaba ngempela lapha amazi kaSwebo la kade wakhuluma nawe uyamoza vele uSwebo uthi uyena ngqo ade ekhuluma laphana futhi mekhuluma nje kezwakala ukuthi amagama akhe uwabhekise kuyena umfoko kaMncube laphana ukuthi akadlulise ukuze bonke abantu bezozwa beqonde ukuthi umiphi yena njengoba nje uSigubhu sentambo nje futhi laphana ngempela uthinta into ethi yena akanayo impi noKhuzani njalo nokuthi futhi yena umuntu odlalayo nonoma yonke ingoma asuke eyithandile ngasikhathi lesona. Shilo abantu bezokhomenta na ubabona ngendlela yabo ngokovo lwabo ngokuzwa into asebesizwile lapha ngempela okuyiyona ivideo yakhe uSigubhu sentambo namazwi ade wakhuluma nje. La okutholakala khona abantu bekhomenta khona abanye bakhomenta nje phela zowafunda nje manje bezwakalisa uvula abantu. Omunye bakhomenti lapha ngempela usibonelo sithanda samacenge ngoma. Uthe ayisuka akacacise vele ukuthi umephi lo Sgwebo. Ukwasifusegisa kwenye ivideo eqophile. Kwangelona ke ipokoza lelo. Wabhekise kithi vele. Ya basho njalo lapha ngempela bathi ke abanye bakholwa ukuthi amagama vele uyewabhekise vele kuyona ama Blue Lions la ukuthi ewatalaphe kenzeka futhi kube ukuthi ke ipokoza sinskhathi. Futhi ake na ubukeke uvu lwakho nje ubeke uvu lwakho nawe uzokalesa ukuthi wena ucabanga ngenkulumo kaSigubhu sentambo. Le eyokuthi akana le page ingaba yona ngempela ngoba mina ngokwami uma ngabe sibuka ipage esithi page elingekho semthethweni ngiye ngilindele ukuthi ngelibe nenombolo ngobani ngoba inombolo mayikhona phela ngizothinta inombolo mina mangifuna artist angithi njengomhlelo umcimbi ngizothinta inombolo ngifuna artist ilapho ipage esebenza khona lokumaketha umsebenzi wale artist ake na ushuvu lwakho kodwa uveza ukuthi lama page uyabona lapha ngempela khona uSigubhu sentambo awanazo izimpawu zokuba ama page amampela maye nazo izimpawu zokuba ipage amampela ngabe uSigubhu liphikelana. Shuvu lwakho phansi comment section ushicabanga ngawo lwakho nawe ngoSigubhu sentambo nanenkulumo yakhe nangakho futhi ukushiya lapha ngempela umfoko kaMncube kwipost yakhe bese ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.